Ngihamba ezinkalweni ngifukanyelwe yimjunju yemicabango mahlayeni khona loluya suku ngikabalasa ngishiya imfudumalo yesibeletho ngizwa izivunguvungu zenhlupheko ngizalwa ngangithi ngifumbethe ngavala amaqaphelo ngavula izandla kwaqathakela izinyembezi zowesifazane angazi lokho kwakuchazani ngoba ngosuku lokuqala ngifika kulo mhlaba ngafica abazali bami sebehlukene Yazi umhlaba wayofudumala ukuba zange sifike thina sazohlukanisa ukuthandana kwabazali bethu. Ekuphimiseni imicabango ezinkalweni lingimise ikhehla. Lichaza buhlungu amagama akho mzukulu konakelephi. Ngithi mkhulu kuzoba nzima ukukuchazela lo mshophi angazi ngiqalephi ngoba okokuqala nginayo inhloso yokubalala ngisaphilela ukuthungatha isizathu sami sokuphila. Ngcono isibhakabhaka okwazi ukuvuka njalo ekuseni sithwalane nelanga lize lishona mina sengikhathele ukushayela ihlombe. Lathi lalela mzinkulu. Hleze nesibhakabhaka sesikhathele ukushiswa ilanga. Ngcono thina sinezinkinga ngaphansi komthunzi walo ukuze isibhakabhaka siphathe ubuhle bezinkanyezi kumele siqale ngokusha. Ukufa kwenyoni mzukulu kusezandleni zakho. Ngathi okwesibili mkhulu sekunzima ukubuza indlela kwabaphambili. Izinkinga zethu azifani nezenu thina mkhulu imiqondo yethu isiyingozi kakhulu kuthina isiphenduka izikhali zethu. Sesibulawa ukucabanga kakhulu nina okwakunenza izincithabuchopho. Ngokwemicabango yenu benisaba ukudliwa amazimu thina sesihamba sizingabaza ukuthina hlezi sidliwe iyona imicabango yethu. Athi lokho kubangwa yini mzukulu? Nazo-ke mkhulu. Okwesithathu mkhulu kunzima ukuchaza ngobuhlungu esingabazi kuvelaphi thina mkhulu umhlaba usunendlela yokusigabisela ngezinto okungezona ezethu. Ngake ngathandana nowesifazane kanti yena ubethandana nokuqhuba isikhathi sakhe ngami. Selwaba yinkinga uthando oluhamba ngezinyawo mkhulu umhlaba awusavumelani awusavumelani nathi ususamukela ngendlela eyodwa thina mazincwatshwa ingakho sesalahla isimilo okwesine mkhulu ubuhlungu bokubona izingane zakwenu zilahla isimilo phambi kwenu zihamba nqunu ukuze izothola ukuthandwa ezinkundleni zokuxhumana angizigxeki mkhulu nani niyisizukulwane esahluleka ukufundisa uthando kubazali bethu sifice nhlakanhlaka sangathola ukuthandwa ngokwanele ingakho uthando nathi sihamba silicinga ezindaweni ezingafanele silalela ukukabalasa kwemizwa isililo senhliziyo umhambo umilaka lokulangazela ngihamba ngichazela abantu ngothando engathweswa lona khona leya ntombazane egxekwa yonke umuntu endaweni Kuthiwa iphansi phezulu nabafana bayibiza bayibiza ngeseqamgwaqo bayilinde ngawo wonke amagama ingundaba mlonyeni. Ngidele konke ebengikuzwa ngabantu ngayo nganeliswa yilokhu ebingitshela khona ngayo lengxenye abangayiboni kuyona. Ngifica uthando olungenamkhawulo ithi yaqala ukuzizwa ithandwa yathi yaqala ukuthola umuntu oyilalelayo ithe iyaqala nokuba nje nomuntu empilweni onesikhathi sayo. Yingakho ozakwethu bengibuza njalo Yindaba ngifike kuyona mina ngifake izinzipho engabe ngiyashaya ngiyadlula njengawo wonke umuntu mkhulu sekwaba khona amabhanoyi othando bafika besithembise konke egameni lothando ukuze bezothola abakudingayo bese bedlulela kwabanye beyobathembisa zona lezi zithembiso abasithembise zona abangasifezanga siphefumula okubunile thina dala safa ngaphakathi manje mkhulu sibalanda kanjani ngehlahla abantu okudala abafa ezinhliziyweni zethu besaphila okwesihlanu Injabulo inokungizwisa ubuhlungu ngokufika kumina isiphuthuma ingibingelele idlulele kwabanye ayisenasikhathi nami ngize ngiyibuze kanti sibaningi kanjena la ekhaya ngithi sesahlangana namalungu omndeni makushoniwe asibonani makujatshuliwe ngcono nina mkhulu benihlala phansi nidle ndawonye thina sesisutha ngokudlelana umona ngiyakuzwa mkhulu uthi ukufa kwenyoni kusezandleni zami zona lezi esesihluleka ukugezela zodwa amaphupho awasafezeki ngokuthanda kwethu sibaningi sifundile sihleli neziqu zethu mkhulu Ukufunda nje kukodwa kusasebenzelani sekuya nangokuthi ungumntakabani. Ngizobagqugquzela kanjani abangilandela ngemumva nami ngemfundo engazange ingisebenzele. Siyilapha kanjani imiqondo yamkela sikwazanga ukuba yilezi zinto ebisifisela zona. Okwesithupha mkhulu njengoba uhlangana nami lana endleleni ngididekile. Ngithungatha izimpendulo. Ngishiya isimo singesihle ekhaya babheke mina. Njengoba wena usufundile nje kanti usebenza nini? Ukudlula iy'vunguvungu neziphepho mina kulo mhlaba sengigodoliswe kakhulu ngamazwi. Bethi nanka kakombombo soke sibone bengikhwifa ngesiqalekiso mkhulu ngaba sinazinkinga kulo mhlaba ukube sineqiniso sikholwe ngokomphefumulo hhayi ngezinqubo nemfanekiso. Okwesikhombisa mkhulu nginokubhala izincwadi zokuvalelisa kulo mhlaba. Inkinga nginokuqala ngokuzifundela abantu. Ngithi bazozizwa kangcono izinhlungu uma ngizikhalela ngephimbo lami. Bavele bengishayele ihlombe bethi awuthiyo Mzulu. Zaze zamnandi izinkondlo zakho.